Kubatshazwa ukuzwana nobumbano phakathi kwamalunga e-ANC kanye namalunga omkhonto wesizwe ku-Ward 87 eMlazi. Lokhu kuzwana nokubekezelelana kubonakale ngesikhathi amalunga e-ANC evakashele kumbe kade ezokhalisa amalunga omkhonto wesizwe ngokulahlekelwa ilunga lawo elishone ngokudutshulwa. Leli lunga lomkhonto wesizwe ogama lalo nguVusumuzi kaTande Khumalo kuthiwa wadutshulwa insizwa ezimbili khona kule wadi ku-Ward 87. Ngisho ikhansela lo-African National Congress-ke nalo belikhona lizokhalisa amalungu omkhonto wesizwe. Amalungu omkhonto wesizwe kanye namalungu e-ANC abegida ndawonye, ehleka ndawonye, ephuza ndawonye, enza yonke into ndawonye esizisa kubona aziphathelana ngisho ukudla, emukezelana ukudla ndawonye. Sicela ubukele nansi ividiyo, soqala-ke sishiyele-ke inkulumo ebemnandi kakhulu ebishikhulunywa ukhansela ekhombisa ukukhalisana namalungu omkhonto wesizwe ngokulahlekelwa wawo. Siphinde-ke sikushiye-ke nezithombe namavidiyo lapho amalungu omkhonto wesizwe edla ndawonye namalunga e-ANC okukuzona okungajwayelekile njengoba kusondele okhethweni. Hhayi impela kule wadi kubanjiswene, ipolitiki abayisebenzisi isidalo uma kuzwa ngasekutheni mabakhalisane. Ngixoxe kakhulu. No, umuntu ulahlekelwe kulo. Ulahlekelwe umfana omncane. Ngithi umshana mina. Umfana lo mncane kumina kodwa ngengqondo ibingangekhanda lakhe elikhulu. Ibenkulu ingqondo. No, uzosho nje umuntu ukuthi engasasho yena yedwa. So umakhelwane silahlekelwe. Kwaba nzima ukuthi umfana abuye eselimele esezobuyela ngasekhaya. Ukhulele ekuthini impela. Kodwa ubuye washintsha wayamandla ka-81 kulo. Kwaba nzima ukubuya kwakhe eselimele kodwa sa-accepta naye waza-accepta isimo sokuthi usehlezi esihlalweni. And siwumphakathi ngawuthi akekade engamkhonzile. Sonke besimkhonzile even iy'ngane ey'ncane ubesebizwa ngoShumaka. Ngizama ukuveza la ukuthi indlela ade se-accepthe ngayo isimo ade kusona ubesewilling ukuthi uyaphila ngesihlalo. Sisonke nje okwenzeka kwasithusa kubuhlungu ngoba kwenzeka phambi kwethu naphambi kwakubo. And wazodutshulwa ngosikhotheli. Into noma uthi uyayibuka imali ubone ukuthi ayikho. Sithi uNkulunkulu uphile ophinde wathatha. Simanga la ukhona ukhombisile ukuthi unedlozi elinamandla. Ngoba i-hour phela abenzi bokubi bengabanjwanga. Siyabonga ukuthi ube namandla wabalida ababefuna ukukusiza wabalidela endaweni e-right. Nazi igebengu wazenza zathi ukulibala ezayilibele khona zaze zabala. Sithi mfana qhubeka amandla onawo ube nawo uyikhulumele uyilwele kuze uba bayaboshwa mhlawumbe ukhiwa lahlwa.